Let's gaze indaba 1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Bafihliwe ke abashona engozini yasophongolo isilo sinxuso uZulu ukuba bambelele kumasiko kanti uWeLEMBE ulungiselela ukukhipha ukhongolose. Kube umunyu nosizi ngesikhathi ke kuqhubeka umngcwabo wabantwana abashone engozini yemoto ebandakanyeke iloli neveni eyenzeke ngolesihlanu ledlule ophongolo kule ngozi ke kushone abantu abangama20 iningi labo ngabantwana abancane besikole. Umnikazi weloli kumanje ke usagciniwe ke esitokisini ebhekene ke namacala okubulala kungenhloso. Ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yomngcwabo into egqugquzele kakhulu ukuthi akube khona izinhlelo zokuthi imndeni kanjani abafundi esikoleni ethole ulwango komqondo. Ungqongqoshe zokuthutha kuzolonke into ayivezile ngesikhathi ethula inkulumo yakhe uthi uhulumeni kunemali asebeyifakile ekutheni kwazi ukunwetshwa lomgwaqo njengoba kuvela isikhalazo sokuthi muncane futhi namaloli maningi kakhulu ahamba kule ndawo. Umbalulo kunyakuvezile ukuthi bazoyivala impahla ethuthwa ngamaloli zonke izinto zithuthwa ngesitimela. Uhulumeni bese ifakile imali yokwandisa lo mgaqo. Sifake imali engange 2.5 billion ukwandisa umgwaqo lo nokuthi phaya etown phecelezi kuthiwa sizawufaka into kuthiwa yi-ring road ngoba kukho nengxaki phaya emoto ezidlulayo ezibanga i-accident. Yiloo nto siza kuyenza apha. Into yesibili sesivumelene nomphathiswa apha wephondo uHlomuka sandise i-police visibility kwezindlela. Sifaka amaphoyisa omgaqo 365 24/7 ebusuku nemini. Ukwazi angabikho nje ngamaxesha athile abe khona ngamaxesha wonke. And then lamaphoyisa among others azawuphoyisa ezitrak ukuthi labantu baqhuba ezitrak banamaphepha semthethweni nokuthi ezitrak ziweyishwe ngexesha lonke. Okwesithathu esisebenza kuwo ne-Department of Public Enterprise kukhupha ezitrak endleleni. And then ezi zinto bazihambisayo i-coal njalo njalo ihambe ngololiwe. Londo siyenzayo esiphozu kwayo noMinister uPravin Gordhan. Ungqongqoshe amaphoyisa kuleli ubonge kakhulu umsebenzi wenziwa amaphoyisa njengoba ekuvezile ukuthi umsolwa emva kokubaleka amaphoyisa akwazi ukumbopha emva kwesikhashana. Thula bonke abantu bebonga akekho bonga amaphoyisa ngokuthi amtholile umuntu owayedrayiva iloli. Isikhathi sisenyokeni ngesonto edlule ufika lo mbiko lo kwangesikhala esikhulu ukuthi udrive ubalekile wangena kwenye truck wemuka nayo. Sakhipha amaphoyisa ke sakhipha khona lapha enyokeni ashiye umcimbi sathi akayomzingela buye naye kusevele nasenkantolo uzobuyela futhi enkantolo ngoba niwabongele kamaphoyisa ngiyawabongela. Sengcina uyibeke kahle uDeputy Minister of Education ukuthi ugovernment uphelele le district model. Mina ngifuna ukumemeza ngizwile balokhu bekumemeze njalo mbalulu. Mina ngifuna ukumemeza zonke izinhla zogovernment, unational, uprovincial nowasekhaya. Ukuthi mhlawumbe kuzofanele sicoordinate sizokhuluma zonke izinto ezifanele ukwenziwa uhulumeni la. Hayi umgwaqo kuphela. Silungisa ukuphepha kwabantu, silungisa umgwaqo,
silungisa amanzi yonke. Owomnyango wezemfundo kuzwelonke akunxusile ukuthi kube khona ukwelulekwa kwabafundi njengoba lesi sigameko asigcina ngokuthinta imindeni kuphela. Abazali kakhulukazi abazali abathethe ingane zabo bazisa eVictorious Independent School. Siyazi ke Mhlonishwa Mbalula ukuthi you are not obliged ukuthi uthuthe ingane eziya esikoleni of choice. Sithutha lezi thina umuzi wakhiwe la isikole asikho kulomuzi and ingane kufuze sihambe amakhilometha amathathu kuye esikoleni. Lezo ke siyayithutha le ingane ngoba iphutha lethu ukuthi singasebenzisani no local government ukuthi makathutha abantu abasakuleya ndawo nathi sibe proactive sithuthi isikole sisise kuleyo ndawo. Kodwa ke lapho umngcwabo lo usikhombise i-district development model in par excellence. Obekhulumela umndeni nomnikazi wemoto uthi bashaye kakhulu ngalesi sigameko njengoba nayo lo mndeni kuyiwona uhambelwe abantwana abathathu. Emindenini ke yonke sikhalelana angazi bengizothini kini ebenguphathiswe umnkonyane personally njengomnikazi wemoto eyayihamba lengane. Ufile ukhuluma abhede naye engazizwa ukuthi uthini. Akhaliswe ukuthi uma bekufanele ingane zakhe ihambe zontathu bekunani ihambe zona zodwa kunokuthi kube isandla semoto yakhe uhamba ngayo ingane zethu. Phephisani. Lithi uthi komunye uma ihlabelela uma ilanga libalele ukhuphukela phezulu entabeni kushaya umoya uphinde wehlela phansi kuveli uyuza umoya ushaya phezulu naphansi mase kushisa uNkulunkulu usuke sekhona. Umshayeli waleloli uvelile ngesonto ledlule enkantolo uzophindela ngomsombuluko njengoba anqaba ukufaka isicelo sebheyili. Kudebokho sibisi ngisophongolo. Umengameli weqembu lezepolitiki i-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi ke na kanjani leli qembu kumele lenze kahle ke okhethweni likazwelonke ngonyaka ka2024. Ekhuluma kumbuthano waleli qembu kubanjelwe keManguzi uMalema uveze ukuthi ke yisona sikhathi lesi sokuthi ke bakhiphe iqembu likakhongolose emandleni. Wamukele ngesasasa umengameli weqembu le-EFF uJulius Malema ngenkathi Ehambele Emanguzi kwamhlaba uyalingana kumbuthano waleli qembu okubungaza usuku lwamagugu nesintu. Ethula inkulumo yakhe uMalema kwizikhulu zabalandeli baleli qembu ukwele wadiliya kumengameli wezwe Ramaphosa ngokuhluleka ukuhlinzeka abantu basemkhanyekude ngesidingo zomphakathi. So today is not a bright day. We cannot be told by Boers on our own land that today it's a bright day, we must bribe. What are we going to bribe? Because as he said, we don't have jobs, we are unemployed. They have everything. That's why they will say today it's a bright day. To us, there is no pride, there is poverty, there is unemployment, there is disease, there is lack of streets, there is lack of water, there is lack of jobs in our own life. Therefore, we will never bribe, we will never join them in their bribe. Let them bribe the stolen meat, it will make them sick because even the cows they are bribing are stolen cows. Comrades, we must wear our Zulu attire, our Venda attire, our Sotho attire proudly so. But that is not our heritage. There is no heritage without the land. The heritage is the land.
uMalema uphinde wakhwelwa dilika kuyiqembu likaKhongolose ngokuhluleka ukwakha isikhungo semfundo ephakeme okanye amakolishi ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude. In the whole Mkhanyakude, there is no university. How can we not have a university in the whole region? Shame on you, ANC. Mangosuthu Buthelezi, during his time as a prime minister, he built universities here in KwaZulu-Natal. The ANC has never built a single university since 1994. The college here. We don't want Zululand campus here. We want Mukhanyakude University that we are going to build from the ground up. The ANC don't want people who are educated. That's why they will never build your university. They like them illiterate because they lie to you. Mauti ya kuluma mara hai, sizonike ama food pass and tuna. Kanti namalungu omphakathi abehambele lo mbuthano azwakalisa ukuthi ayathemba umengameli uMalema uzowasiza ekutheni akwazi ukuphuma enkingeni yontula amanzi. Endaweni engakithi sinenkinga yamanzi, asinawo amanzi, siyahlupheka. Kumele siye emfuleni, ingonyama ziyasibamba emfuleni. Sinethemba lokuthi ubaba Malema engasiza ngendaba yamanzi ukuthi esisize besakhela umpompi noma besifakela amathanki endaweni engakithi ukuze sizokwazi ukuthola amanzi kalula ngoba intshe iyaphela Nkosi yami, iyaphela iyacwila emfuleni. Sinenkinga enkulu yamanzi, besicela besisize ngamanzi. Kufanele uzohambe uyemhosheni ezantsi ukhona ukuthola amanzi. Ompompi bakhona but abasebenzi. Ayikho into abayenzayo kade sikhuluma indaba yamanzi kade kodwa ayikho into abayenzayo. Amalunga leli qembu bephume ngomningi bawo evunula amanye ukuzolalela inkulumo kaMalema ngosuku lokubungaza amagugu nesintu. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo Emanguzi. Asike sithi hulukuqu etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV yasikhumbuze leze besithezi hamba phambili. Bafihliwe ke abashona engozini yasophongolo isilo sinxuso uZulu ukuba abambelele kumasiko kanti uJulius Malema ulungiselela ukukhipha ukhongolose. Isilo samabandla umisizulu kaZwelithini usenxuseke isizwe samaZulu ukuba ke sibambelele kumasiko nemikhosi yawo ayifaniseke nezipande esijulile sesizwe. Isilo kwesisho kanje sethule inkulumo yaso ngesikhathi ke kugujwa umkhosi welembe kwaDukuza eStenga enyakatho nelikaMthaniya. Amabutho kaZulu ke abaphume ngothi lwawo ukuzobungaza lolu suku. Ngiphakamise okukhulu ukunikhalela Zulu ngengozi ethe yehla lapha endaweni yasophongolo lapho khona kwashona abantu abawu21 ngesikhathi esodwa. Uphakamisa enye futhi ingozi eyathi yenzeka emakhosini endaweni yasemakhosini la khona kwadaleka ingozi zashaza ngqonqa imoto owakhanja ngazo. Asibobese Zulu omnyama siyibuza ukuthi lezi zehlo ezimbi kangaka, lezi zehlo ezehlela isizwe, ukuthi kanti yini eyenzakalayo, ukuphi la singenzi kahle khona njengesizwe kulezi zehlo ezisehlelayo. Ngiyafisa Zulu omnyama ukuba ngigqugquzele ukukholwa nomkhuleko. Thina ke futhi njengesizwe semnyama sinenhlahla, inhlahla yokuthi inkolo yobuKristu sinayo, siphinde sibe nenkolo yedlozi, umsamo, isibaya. Konke lokho
Sihlanganise imiqondo ukubona ukuthi kukuphi la konakele khona Zulu lezi zehlo ezizehlelayo nalezi ingozi zomgwaqo bakwethu seziningi kakhulu kuyethusa uthi umubheka ama-truck emgwaqweni ande kakhulu kunayizolo nathi siyisizwe ngiyacela ukuba ispeed sehliswe ngiyacela futhi ukuthi kube khona ukubekezelelana emgwaqweni ngoba lokho kuyodala ukuthi usinde nawe osukushayela leyo moto uthi ukusiza nalo munye oyishayelayo uba asinde kungenzeki izingozi. Ngiyababaza ngiyakhala sizwe sikaMageba ukuba sihloniphe. uZulu waziwa njengesizwe esihloniphayo namasiko aso. Usuku lwanamhlanje luyajabulisa ngani ngoba ila khona njalo ngonyaka sikhuleke sibize isilo sakwaDukuza umbumbi walesi sizwe ukuba simbungaze simkhumbule ngoba masenze njalo siyisizwe imisamo yethu nasemakhaya ethu kuningi okuvulekayo kwembuleke indlela eyaphambili ngoba siyisizwe nje ezweni lase South Africa Republic. AmaZulu ithina sibaningi ubuningi bethu buyasho ukuthi siqamile sisobala ukuba kwethu obala kwenza ukuthi kube lula ukubona umZulu ke lo. Ngakho ke ukugcizelela ngalokho akumele sitholakale senza izinto ezingalungile ngoba siqamile. Uqama wesho ukuthi sisheshe sibonakala. Njengoba ke inkampani ephehla ugesi uEskom esaqhubeka nokucima kuleli ngenhloso yokuwonga umphakathi kwaseMpumuza nowasePrestbury ushiyeke ubumnyameni amahora amade kulandeleka ukubanjwa kowesilisa owayesolwa ngokutshontsha izitambo zikagesi kwisiphehlimandla sawo eMeyers Walk eMgungundlovu. Kubukwa ukuthi ke lo mlisa watholakala ngaphakathi kule ndawo eseshiswe ugesi ngemuva kokubonakala ke ukuthi ke kukhona bezama ukweba kwacima ke indawo yonke. Usale uhlezi ngobumnyama umphakathi wakwaMpumuza kanye nowasePrestbury eMgungundlovu kulandela ukuntshontsha kwezintambo zikagesi. Ikhansela lakuWard 26 uRoss Strachan echaza ngesigameko uthe khona isandla sesithathu kulokhu. It happened on Monday, if I'm not mistaken, where there were reports that a vagrant had got into the roof at the substation in Meyers Walk. And obviously had damaged cables during load shedding. Now the concern is obviously how would a vagrant know the value of what's inside that substation, as well as the fact that there are schedules of load shedding as well. Obviously he had some informed information that led him to go inside and obviously get what he needed to get and make some money, obviously, as vagrants do. Ikhansela lakwaMpumuza ukhulekani Msomi uthe lesenzo sashiya umphakathi unezingqinamba. Ukuphazamiseka kwabakhulu kakhulu emva kokuba utholakale umuntu phecelezi laba sibabiza ngamaphara wangena phezulu embobeni lapha ku substation then wase wacwiya ama cable ewayiphethe iside cutter nekhandlela ngicothe ikhandlela ikhanyise ngalo because ngafika on the scene sengibona ukuthi ugesi sethatha isikhathi eside kakhulu ukuthi ugesi ubuye so ngafika on the scene
wangivulela ngabona ukuthi it was badly damaged and sabona nala kade ngcike khona nala ugesi because ugesi wamshaya wasala nezicubu zakhe zenyama khona lapha. So umphakathi wa affecteka kakhulu because you know ukuthi unabantu abaphila abadala abaphila ngokuthatha amaphilisi abadinga ukudla from time to time, unengane ezivukayo zesikoleni as well ekufanele zayinelwe ziprepare umphako mazi esikoleni. Kanti iphini lemeya kumasipala uMsunduzi uMxolisi Mkhize usiqinisekisile isigameko. Ngesonto elidlule ngesikhathi umasipala izwe liku stage 6 kube khona abantu abathathe opportunity ukuthi bangene kuma substations zethu. Ngesikhathi bengena kuma substation babe sebentshontsha ama cables, bantshontsha ama breakers nako konke, bavandalize substation. Ngesikhathi ugesi sekumele ubuyiswe, kwabuyiswa ugesi wangabe usakwazi ukubuya kwezinye zezindawo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube eMgungundlovu. Isikhungo esiqeqesha abantwana ngezemidlalo ikusekhaya Football Academy ithike isemkhankasweni wokuqoqa abantwana bazibandakanye ke nezemidlalo ezahlukene ukugwema ukuthi ke badle isidakamizwa bese bancane. Ithimba ke lihambele eminye imidlalo abayenzayo eThekwini namaphethelo ukuxoxisana ke kabanzi nabo ngezinhlelo nezinto ke nje abazenzayo. Nakuba imphakathi eminingi ingajabule ngenxa yolusha oludla isidakamizwa, kodwa kusekhaya Football Academy ithizimisela ukuqoqa abantwana iqhubeke nokubaqeqesha kwezemidlalo okuyinto abalenza itheku lonkana. Lokho kuvele ngesikhathi ithimba lihambele imidlalo ebizwa ngeSabis Game okuhlose ngayo ukubheka amakhono ebantwaneni kwezemidlalo abayenza bebamsene nabakwaMilo. Nama challenges la emphakathini kunengane ewuthola ukuthi zihlala zodwa at the age of 12 years 13 years uthothi yona ngane ekhaya ayisenabazali ayinamayi nababa uyona ebheka ingane zakubo. So sihlale phansi ke nabazali nabafowethu sihlale phansi sibone into ekanjalo, mhlambe mesibone ukuthi khona okukhona esinako sihlanganise sihambe siyo supporta lapho ukuze izingane zinga end up sezenza izinto ezingalungile sezingena ebugebengwini. Ongumgqugquzeli walemidlalo uthi abazali ababaseka abantwana babo. Ngeke singavakashela endaweni lezi zo Riverside no Stella. Ngiqhuba yona futhi le program le nabakwaMilo. Ngibone isimanga, ngibona abazali, ngazi ukuthi abazali bona abangaphezulu kwalezi ingane sike sithi size kuzona bebalalele imhlophe nalabo mdaba basendiya. Kodwa kungiphatha kabuhlungu uma ngizobona endaweni la sihlala khona ungabona umzali ima ubheka la 1 or 2 ama parents kungiphatha kabuhlungu lokho. Labantwana bathi lemidlalo iyabavikela ekutheni bazimbandakanye nezinto esibhedayo. Iphana insuku isikhathi esiningi ingane zidlala ezikoleni kunama tournament nasezikoleni nama league, and then on weekends they play ama league games under uLFA lo Durban Central. Yilapho ingane around Durban ezidlala khona. Kusekhaya football iyangisiza ngokuningi ngokudlala ibhola kodwa kakhulu ngoba ngizodlala ibhola. Iyangisiza ngikhulise, iyangigquma bese ke nasesikoleni basiza sinema day off like during ama exam manje but sinika ama day off ukuthi sikwazi sifocus efundweni, sibalancise between ibhola nemfundo. Futhi yasiza nokuthi sihlwane nama drugs into ezingalunganga. Lemidlalo izophuthula ngesonto elisayo njengoba lokhu iqaleni kwalenyanga izungeza itheku lonke. Kodwa Sibisi ngiseThekwini. Asiphinde sisishelele ezitolo sokuya siqhubeke futhi nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Bafihliwe ke abashona engozini yasophongolo isilo sinxuso uZulu ukuba abambelele kumasiko kanti uJulius Malema ulungiselela ke ukukhipha ukhongolose. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi ke liu 17.69 cent maqhathaniswa nedola semelika libe u19.80 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u17.33 cent maqhathaniswa neeuro yaseEurope igolide lona libe $1,669 i-ounce kuthi wona ongahluziwe wona ube $90.46 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo.
Umgadli wabafana bafana ne-Al Ahly yaseGibhithe uPesitawu kubukeka ke esazohlala kuleli qembu kuze kubeke ukushaya umasingana ngonyaka ozayo wokuvulwa ke futhi kwewindi lokusayinisa kwabadlali njengoba ke usukwini lwangolesine ebusuku engazange yakwazi ukucocoma ajoyine elinye iqembu lomdlali ke okumanje usalimele nokuzothatha ke isikhathi eside kuke kwavela izindaba zokuthi ke ufunwa ke uthula amaqembu akuleli kuyi-Downs abegijima kuyo ngaphambilini ngokuba ke aye phesheya kanye ke nezikunzi zaseSoweto kuyi-Kaizer Chiefs kanye ne-Pirates. Ukulimala ke kwaTawu kwenzeke wasala ngaphandle kwiskwadi esibizwe uHugo Bruce esizodlala ke imidlalo yesihle emibili okungowe Sierra Leone kanye noweBotswana. Nasike isimo sezulu singalendeleka. Bukeleke siyaguqa besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.